Nginamukele ekhaya lamaphupho. Uma kumusha kule channel ngicela usubscribe. Uma ubuka ku-TikTok sifolowe ucele inamba ku-inbox. Khona ubuzile ukuthi ukuphupha inkomo emnyama ingabe lokho kusho ukuthini? Ngizoqale ngikhulume nje ngenkomo bese ngiyakuchazela ukuthi emnyama isho ukuthini. Ngaphambi kokuba uqhubeke, ngicela ube nesiqiniseko sokuthi ushayile usubscribe. Amaphupho ngenkomo. Uma uphupha ukuthi ubona izinkomo noma amankonyane, incazelo iya ngokuthi uyazilawula noma cha. Uma uzibona zisemadlelweni noma uzelusa, kusho ukuthi impumelelo nenhlanhla ekusaseni lakho. Uma zikuhuba, kusho ukuthi izitha zakho zikukhunkula ngomoya omubi futhi zizokunqoba. Kuhlale kube yishwa ukuphupha inkomo emnyama. Lokho futhi kusho ukuthi kuzoba nezinkinga emsebenzini wakho. Ukuphupha inkomo emnyama kubika idlozi elibi futhi eliphenduliwe. Ake sithi leyo nkomo emnyama iyahuba ephushini. Lokho kuthukuthela kwabaphansi, isisu esinzima esingakubulala ngisho ukubulala. Ngakho-ke kuzomele uqaphele ngoba kungenzeka ukuthi impilo yakho isengcupheni. Uma umusha kule channel ngicela usubscribe. Uma ukuthi awuzu-subscribe, useshe ku-TikTok sichaza amaphupho uzothola inqwaba amavidiyo la engichaza khona ngamaphupho. Ungakhohlwa phela ukubuza kwi-comment elakho iphupho nawe ukuze ngizokwenza eyakho ividiyo. Nisale kahle.